encwadini Nkosi yami. Bengicela ukufundela uMshumayeli 3 verse 1. Thixo wami usilindile wakaMasinga malungkhethe ungazizwa mina usilindile wakaMasinga eintabeni zaseNanda eMawudi njengoba ngigoqile shamba ingcwele kosamakhosi phambi kobuso bakho bengicela shembe uhlalo olimini lwami Nkosi yami Nkosi ngingadilikele abantu abadala shembe ngingayala abantu abadala Nkosi ngoba ngasibuso ngokoniwa bengicela shembe ngasezulu uhlalo olimini lwami shembe ngcwele ngomntwana ngimncane shembe Sonkosi namhlanje Nkosi simemile entabeni zaseJudiya ubashembe ngicela sizobungaza lolu suku olukhulu kangaka lwentsha Nkosi ngcwele ngicela nifundele incwadi konke kunesikhathi sakho yonke indaba inomzuzu wayo Nkosi kubusise baba njengoba size lapha entabeni zaseJudiya sifikile isikhathi osukwini namhlanje soba bazi ukukhulu bashembe Nkosi ngcwele ngithe namuhla ngiyalova emsebenzini angikwazi ukuthi ngafike eJudiya Shembe ngcwele Nkosi amakhosi uke esontweni mangaphosisi shembe ngagcina ngoJuly lapho emsebenzini ngangicelile kodwa shembe ungenzele kona ngizokhokha inkomo bashembe njengoba bazomsebenzi Shembe ngcwele uthena ngena ngedlule besibheke intabeni zasentabazwe umama bephuma beyenyango mama bephuma beyenyango bayolinda imoto baphuma ngesikhathi okwaku9 saqala emgaqweni Nkosi ngcwele kwaze washa 11:30 lothi imoto ukufika sesathe kanjalo yabe sifikile imoto yayidriver ubaba umgenge abavamise uhambo bayamazi baba umgenge uyathathe ebuhleni athatha onhlanze ebuhleni aphinda athathe nasemawoti athathe nasentuzuma naseNewlands Senkosi simayiqhamuka imoto wabeke ubaba umgenge secela umama wamongizalayo wathi makasli bengicela ukuthi nisibekele intatho esokwazi ukuthi sibophe ngayo isidla ngemuva sithi like Osamakhosi okutheza ngalokho umama eyothatha intambo aseqhamuka abafana bawu7 Shembe uNkulunkulu mangakubabazi shembe namuhla ngazi ngokubabazana Shembe uNkulunkulu vele ezulwini abantu ababekhuluma Nkosi bephuma imbayi odubula ngemuva mina ngithuba badlala ngaphambili Shembe ngicela kuthena senjalo Nkosi amakhosi mabe siyabafana bawu7 oyedwa wesemva kwami owayemfishale Shembe ngicela watheke ingosanyakaza ngathi ngiyathandaza Shembe ngicela wathi thengwa busanyakaza ngezwa madole vevesela Okuthe umunye meya ngaphambili kantokhipha ukhiye we taxi driver Okuthe mayikhipha ukhiye we taxi driver wesibaba omncane babudlamini wabese umbamba ukhiye kanti bazovele bemshaye Bathe bemshaye babudlamini wabese uthatha ukhiye ewuphosela ubaba umgenge uthatha ukhiye wophosa ngaphansi eseksini wabese kuliwe ngalithi ubaba umgenge uyadlula emhlabeni Babudlamini Nkosi walo babudlamini hawu baba sebesihlukile isibaba bathi sokuhlakaza ikhanda bathi sokuhlakaza ikhanda manje Shembe ngcwele
wakhona abakhokheli ile moto iphume ebuhlungu kwakhona nenhlanzi siswa ngaphakathi shaba ingwele sabaphuma bathandaza basho Nkosi yethu simakade simphambi kwakho ngaguqa shembe ngathi kodwa Nkosi sazi ungilahle sazi ulahle umama beyendaweni ekude kangaka shaba ingwele kusenjalo abafana bathi sifuna amafoni sifuna 10,000 isizothatha kwa mama 10,000 ngoba basayozama basayodayisa phambili bazoyithatha imali enkulu kangaka okusenjalo kwasemakhosi okuthena besathatha amafoni bayakonga amafoni isikhwama samama umama usekhaya yolanda intambo isikhwama samama siphezulu kobhasikidi ukudla basithatha isikhwama ifoni yami ngiyifihlile Mabdlamini beqeda ukumshaya wathi siyabazi ngathi mina ngiyabazi bonke wathi silutho vusithanda ngibhekise phansi ngiyathandaza kuqili ngithi shabo ingcwele sengathi usilahle Nkosi amakhosi ngithe memeza ngathi awushanda ubaba ungamshayi baba wami wathi ushanda wena uzongisiza ngani umemeza umfana oyedwa wathi ushembe wena uzongisiza ngani ngitshele uzongisiza ngani lo shembe wenu ethi lo shembe wenu Kwasemakhosi uthoba Mdlamini beqeda ukumshaya wabe sethi zili njengamanje ngizobe ngathi ngiyawa phuthuma uye ekhaya mawufika ekhaya ngoba ifoni yakho ufuka ufonela association Wasengwele ngenza njalo Kwasemakhosi ngilosi yakho la isunga shabo ingwele ngagijima mangifika ekhaya ngiyamemeza ngithi bhubutha ngolwamakhelwane la uyiswa yimi ngavuza ngakusasa ekseni Mamemeza ngathi bhuti phuthuma uthi yini bhutamike wabe sephuma bhutama usikhumbuzo wabe sephuma emaphezulu methuma phezulu uyabuka phansi uthi abengwenzakala lezathi ngithi nababanje inkunzi ngithi mina manje ngifona association manje mangifona ngithi hello babusima njani babusima sekwenzeka ukuthi nokuthi njengamanje bengicela ukuthi niphuthume noma nisithumele association Mayifika kwafika ubaba ethu baba uDumsane mayifika lo baba ufika uphaqa phansi wathi ngicela ngiyalophaqa ngicela ukushutha siyasebenza ushembe manje siyasebenza unyasi wezulu okutheza ngalokho ushembe nasezulu wabe usiyayiveza ukuthi wena ushembe uNkulunkulu vele ezulwini okutheza ngalokho Kwasemakhosi wabe esememeza umama wathi hayi kwenzakalani ngiyaqala slip ifoni ngithi ifoni nayo ngifihlile labantu babamba ngisho makoti ababefakiswa babathi sifuna amafoni bayikhipha bathi baba okutheza ngalokho Kwasemakhosi beqeda ukushutha bathi ma hayi ngesiyele thina siyakushembela siyakhona bathe befika eNtabathwe uthi mama ufika wanikela ngo R6 ayisele nawo ngoba imali ababe nayo yahamba yonke yayi around 4,000 something Othe kusenjalo ngavuka ngakusasa ngabe ngisaya emsebenzini mangifika lapha epolice station ngithi ngizovula icala bathe police station ukwazi ukuvula icala uhamba wedwa mangifika ngibuyele ekhaya ngithi mama the police station ukwazi ukuvula icala ngoba ngihamba ngedwa kumele ngibuye bathe bebuye ngomsonluko baqala epolice station wafona association wathi Nkosazane phuthumuze emgaqweni noma uthumela abazali bakho mele phezulu ku-stop street amafoni o5 atholakele usebenza shembe ushembe uNkulunkulu vele ezulwini uthe senjalo ngibuye emsebenzini ngikhuluma ngenyanga eyodwa inyanga ephuma kuyo ekaSeptember uthena ngibuye emsebenzini ngibuya ngabo 6:30 ngithe ngidlula endaweni ekuthiwa ise-Stop Street eMawudi ngathi ngidlula kudulele abantu mangithi ngiyaqalaza kuthiwa hayibo lemoto engathi kasibambani ifile yabani lemoto mangithi ngiyaqalaza umfana wesibaba inkunzi sedlule emhlabeni wathi kwakuyimpela lo wayethi ushembe wenu yongisiza ngani ushembe usesebenzile Kwasemakhosi ngithi mangakubongi namhlanje angazi ngiyobonga ngikhuluma ngento engenyanga edlule wena ungakamboni ukuthi ushembe uNkulunkulu ngiyadabukela Kwasemakhosi ngawubhilanga lapho usisi wami last week obekade ephuma emzini wakhe
last week. Uthi sizama hayi ngeke uzongitshonta uthi ngithengena uthi mangena ufike uNazaretha ngemuva uthi athi uhlehlise wawuhlehlisa uNazaretha wawushonisa eceleni uthi ngithe ngifika sezonqamela uthi ngithe ngifika emtshebheni mabengishiya phela kumele ngifike emtshebheni ngixhume ngithathe imoto ezemawodi uthi mangifika emtshebheni uthi ngikhipha u20 ngithi ngiyabonga inkosi nibusise uthi wabesezwizi ethi kuyasiza mntana kube incwadi efundekayo wayigqoka inhloko Enkosi kwamakoti mhlawumbe kube wangagqoka nje awasho wayengaza athole ulift uthi mangithi ngiyehla sini uthi mangithi ngiyehla lesiwindi wathi mntanami uNkulunkulu kaShembe ngathi ngabusisa wena inkosi ibusise uthi waqala futhi uthi ngathi ngizomemeza bani uthi wavele komamathi wathi Shembe ungipho lift Shembe ngazizulu uvele izulu Shembe uNkulunkulu ufikelwa zimindezi Shembe ungenzeleke wona Nkosi Shembe ngicela ukukhumbula umndeni wakithi oNdlovu nakoMasinga usiphe ubumbano Shembe ngicela bese Nkosi uyangikhumbula emsebenzini ukukhumbulele ukuthi ngibekezele Shembe ngicela ukukhumbule nobaba lapha khona ukukhumbule nabakithi abalethu ngomhlaba inkosi bisengizwe kanje wathi mama mntanami eziqinile
iqiniso umzali wathi ungayisebenzisi Linda ukuthi akekho nolahlekelwe. Ngathi ngani ngalinda uNkulunkulu engcwele akekho ushembe babo wafika Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi sengizobatshela ngezansi. Ngiyacela uNkulunkulu engcwele usikhumbule yazwezulu sintaba yepheza. Iyahamba inkosazane Nkosi ayingaboni emehlweni baba. Isiya 25 uNkulunkulu engcwele. Anti bayala bathi ulenhlanhla wena ongaboniyo umhlaba kanye nengcebo yawo. Bayingaboni lokho Nkosi ayibone ngathi anti bayasho ngoba lapho bebona bona. Vela Nkosi kuba ukuthi nesilwane muzama ukusiza sibone ngathi wena usithele usawote esilondeni. Lapho sazane yathi ihamba odokotela lokho Nkosi ukubona. Yayina inkosana eyifisa ukuyikhetha ngamandla ayo yonke. Isithi le nkosazane ngicela ukukhetha phela ngicela uvume. Isithi mawukuthi ngempela uyafuna ukuthi ngikhethe awenze inhlahla awenzela kanjena bengicela ngisacela ukuthi unginike amehlo ngibone. Khipha lawa amehlo ngibone mina. Isithi le nkosana kulungileke ngoba usho njalo-ke asambeni sekodokotela ngizowakhipha la mehlo ukuze ubone. Bahamba uNkulunkulu amakhosi yamakhosi wamfaka amehlo uNkulunkulu engcwele nenkosana ifakwa odokotela ifonkosazana. Yaqeda Nkosi yangabanga yaphumela emnyango ijabulela ukubona umhlaba Nkosi. Yabona Nkosi yathi yabona ngisho la kudala khona yathi hawu nami ntambama ngizobe ngiyile kunini kwasengingajabule. Isiphinde ukubonga lo inika amehlo uthi iphindele odini yathi hawu kanti nje. Anika umuntu oseceleni kwakhe. Yathi hawu kanti nje. uNkulunkulu engcwele ngathi Nkosi ungasiza sindaba yepheza Nkosi. Singaboni Nkosi ongathandwa nguwena shembe baba. Sibone Nkosi ukuthanda kuwe uNkulunkulu ngicela ngikhumbule amathongo asekhaya umama nasekhaya ubaba lalo sinomhlaba wakhumbule. Ilapho ngona khona ngicela Nkosi ingithethele Nkosi bese senikuzwile. Amen. Ngiyalethanda ngibingelela uNkulunkulu wethu ushembe engcwele ngazilezulu nehamete lokele ngcwele. Igama lami nguyendiginya emzimhlophe thempeli ngaphansi kwamshumayela inkosi nomkhokheli magubane inkosi. Manazaretha amahle ngithanda ukusho ukuthi ushembe ngazilezulu uNkulunkulu. Kwathi ngelinye ilanga ingane kamamncane wami egula iphethwe amehlo ayisuke ngokuthi yayixhophekile kahle kodwa amehlo ayagcine esebuhlungu. Baba semakhaya bazoba beza bezesikhawini bazamela ukuthi bayedokela kodwa amehlo abangcono. Kwathi kuyisabatha thina sathi emzimhlophe umncane sabathi sisusweni sahamba thina semzimhlophe samshiya naye elungiselela kusisweni. Sabuya ingane sabuya esontweni wathena kaze esabathini ingane lokho nje siyishiyile kuseni amehlo avalekile oyi2 kakade kodwa amehlo esavalekile angasaboni. Sathatha iNazaretha yethu sahlabela ehlabeleni 202 saqeda ukuthandaza sangakhama nje iglasi ngawabusisa
ngicela uNkulunkulu omuhle osebuhlungwini Nazareth ubona wabusisayo. Amanzi ngayishila ingane emehlweni ayiphuzisa. Amehlo engane avuleka semkhanya. Ngalokho sisushombe ngcwele ingazizwe lethu uNkulunkulu. Uthe ngolunye usuku umngane kabhuti wami olama mina wayegula. Sasitshela ukuthi mhlawumbe unamadimoni ngoba kuthiwa wayehayiza. Ngelinye ilanga uzohayiza nami ngikhona. Ngase-ke mina ngathatha amanzi abusiwe ngamthela ngawo ngimemeza ushembe ngicela ukuthi leli dimoni lelimphethe aliphume. Agcine sekhulumile ukuthi yena ngazi umkhulu usibanibani ufuna ukuyothwasa kanjani kanjani. Sase nami ngakhuluma-ke ubona into siyakhuluma ngasho ukuthi usemncane sicela ukuthi-ke aqale aqede isikole. Hhayi sidluleke lapho kodwa futhi abantu bakhe abadala babehambisana nedimoni ngoba yena wayemncane futhi wayengakwazi ukuhlukanisa ngoba ngabona ukuthi uhambisana nedimoni. Ngabona ukuthi kwathi ngelinye usuku sithandazo ekhaya umthandazo ulala nathi sasingasemaphethelweni nje uma wakhe emthumile ekhaya wangena esememeze ethi uyasha samshisa sacathi ngoba siyathandaza simshisa kanjani. Ngabona ukuthi ushuthi ungabe wena abantu abadala kodwa nedimoni nalo ikhona. Sacabanga ukuthi somcela uma wakhe sihambe naye eGibsila somcelela kumshumela umkhwanazi ukuthi amthandazele. Hhayi makhe vela kanaqinga samcela sihamba naye eGibsila. So wahayiza sekuphuma ubaba-ke yena umntwana lo nganqingiza igama lakhe. Hhayi impela-ke simcela umshumayeli ukuthi amthandazela-ke. Hhayi sabuye lahamba iy'nsuku-ke uma wakhe wasitshela ukuthi ilahlekile ingane akayiboni hhayi ngasemaphoyiseni. Hhayi ayingane ayitholakali uthi wazathola-ke ukuthi isejozini demo wazothwasa kanjani. Kodwa-ke sasesithandaza ukuthi sengathi kodwa ngagcina ibuyile nangempela-ke yabuya. Kodwa engiyakhona ukuthi uma ngabe sithandaza emakhaya olala nathi ngovuka nathi singabathatha kancane ngoba banamandla uNkulunkulu usuke khona ekele nathi. Sengizohlala phansi kuthe nje sekuhamba iminyaka oma bethu sebazalile sikhona base bathola ukuthi isibongo lesabasibizayo sanqumala kusona isabo. Hhayi kwaba inkinga-ke ngoba sonke sesibiza sona oma nami ngibiza sona ngoba ubaba akangihlawulile. Hhayi lesibongo sirong ngesikhathaza ukuthi manje nasi isibongo sirong lokhu siqhubeka. Hhayi-ke mina sengasingenzi ne-trick ngacabanga ukuthi angcono besami sibongo ngiyasazi ngikhuluma nobaba nomama ukuthi sihambise kumafesi soshintsho sami noma ngahlawulile eqala ngazi-ke ngoba phela lesi sirong sizukile sirong futhi sase-ke ushembe ngosethi sahamba saya eNelsiwe sayobika kubaba uNyazi lwezulu ukuthi isibongo basibiza umama sirong. Wathi ubaba sihambe umfundisi uNtombela. Umfundisi uNtombela wayengekho sabuya ngakusasa wathi umfundisi uNtombela kumele kube khona umuntu asiphelezelayo asho ukuthi suka kubaba ngoba yena uzakwazi ukusiza. Kodwa siyathemba ukuthi ngoba sekunekhala eliphefumula usizo soluthola. Cela uNkulunkulu angikhumbule inkosi besisebenzi. Amen. Sandinda Simisa
ngiyayikhetha inkosi ukuthi kuphuma uNazaretha. Thanda ukubingelela ihambe njonke engcwele ngikhethe unyazi lwezulu. Ogoqile phambi kwenu uDimpho kaZungu phansi esikhaweni eMadlangala emnotheni ithempeli phansi kaMshumayeli. Ukhozo sanda kushiya emhlabeni umama umkhokheli uMamntambo ogane wakhoza. Namhlanje ubaba usiphile inkonzo yentsha ukuba ifakazi ngokukhulu obenziwa obaba mkhulu kithina siyabantwana bakho. Nami ngizothanda ukufakaza ngokwenzeka empilweni yami neyabazali bami. Wangakadluli ngisho ukuthini ubaba ememezelile eKhenani ukuba umhlangano okaMeyi uzoyehla uhambe uye eMpuzabaneni. Nangempela kwalungisa umzali wami naye walungisa intombi engizalayo uManzini. Yalungisa intombi engizalayo ngiyibona ukuthi inogqozi nofuqufuqu lokuba iyathanda ukuthi inkosi imeme. Nangempela inkosi yambeka kwaze kwafika uba size sihambe inkosi yamakhosi-ke uma unokuthi omunye uzogibela le moto omunye egibele le moto. Khona uma kenzeka okuthile kuyosala oyedwa omunye kube ukuthi-ke inkosi ayivumanga ngayo. Hayi nangempela ngihambe logogo wasemzini ekhaya kobaba ngihambe naye sihambe sifike sihambe ngoLwesihlanu umaye wayezosilandela ngeSabatha. Hayi futhi bephume-ke sebayaphuma into enkulu uNkulunkulu wayenza kwakuwumnotho wodwa kuleyo moto ababeyigibelile. Awushembe umkhulu baba, ngiyabonga into wangenzela yona ngimncane ngimngaka. Ngicela nami Nkosi ukuba ngikubone ubukhulu bakho Nkosi yamakhosi, ngihlale ngiyisibuko sakho ukuthi uma uyibuka kumina Nkosi ujabule njalo. Ngicela Nkosi ukubonga ngisela imlomo engingakubonga ngayo. Awuyaphuma intombi engizalayo yayogibela. Hayi isileke inobusa phakathi. Ithanda ukuthi ngikhaza nje iphumule imithwalo. Inobusa. Hayi imithwalo kayisihambile nami eminye kuyi. Hayi begibele Nkosi yamakhosi le moto bengaqedi ngisho ukuqeda ukudlula Nkosi yamakhosi lapho esihlala khona esikhawini. Hawu yasibathatha Nkosi yamakhosi imoto ibaginqa Shembe ngezulu. Ngokuba khona kwakho Shembe wena uyanqaba nathi Nkosi yamakhosi. Ngisho ngabe kuthiwa ayihlelile kangakanani kodwa wena uyanqaba nathi. Awu Nkosi yamakhosi le moto impela iyavela ngisho kuma-TV Nkosi yamakhosi. Indlela kwakuyiyona akukho ukuthi wonke umuntu namanje usayibuza ukuthi baphuma kanjani. Kodwa ngawe baba ukhona njalo washo ukuthi masikubizi usabela uyoba khona njalo. Siyazidinga Bye.
uphamu wami. Lo oguqile amahle wakabiyela eshowe evuma ngisonta ekhaya elihle Thempeni. Phansi kwamkhokheli Makhaba nomshumayeli Mhlongo. Ngizosukuma nokubonga uNkulunkulu ashembe sangigcinile waze washaya insuku zanamhlanje nyamsahlangene nomphefumulo. Ngizobonga nyasilezulu umemo. Ngiyabonga Nkosi yezulu nomhlaba umema wakho. Bengathembi Nkosi yamakhosi ukuthi nami ngizophumelela. Ngoba shembe imali bingekho ngomsa wakho nyasilezulu ngasho ngenhliziyo ngathi ngiyahamba. Nangempela Nkosi yamakhosi ngiyabona sengihamba. Ngizobonga Nkosi yezulu nomhlaba olunye usuku layela ngenzelela. Wathi nyasilezulu ngoMarch nge-23 Nkosi yezulu nomhlaba uzofika eThafeni Thempeni. Shembe ngangibhala esikoleni kepha ngangaya ngafika kwathiwa sibhale emini. Ngabona ukuthi mengizohlala la uShembe ngeke ngimbone. Ngavele ngahamba ngayobika ngathi ngicela ukuhamba ngiyaphuthuma. Nangempela ngahamba. Kwakhona ukuhamba kwami Shembe imali ngangenayo kodwa ngathi awuthi ngiayine. Ngayina Shembe nyasilezulu ayineni kwami ngalala. Ngathi mengivuka ekuseni ngavuka ngasoda Shembe ngizohamba ngoba ngiyathanda. Kwathi kusenjalo ngathi awuthi ngivula ifoni. Uma ngiyivula ifoni ngingene kwaThapha umbingeleni malume. Ngo-3 ekuseni kwasho ukuthi vele usuke emsebenzini. Ngambikela ngathi malume ngiyeThafeni. Ngingakasho ukuthi imali anginayo. Wathi manje ufuna imali nipho. Ngathi mina yebo malume ngisacela ungiphi imali ngangisaba. Wawufaka nyasilezulu malume imali ngena kuyidalula wayifaka. Ngagibela Nkosi yezulu nomhlaba ngahamba nyasilezulu ngakubona ubuhle bakho basezulwini. Shembe ngiyabonga Nkosi yezulu nomhlaba ukuthi ungigcine ngisemncane nyasilezulu ngumntwana. Shembe ngicela ukufunda Nkosi yamakhosi. Ngicela ungikhumbule Shembe nomndeni wami Shembe kabiyela Nkosi yamakhosi usikhumbule wonke nyasilezulu umndeni wami. Nkosi kubusiseni ikuzwile. Sipele kumshonele umshado nomfundisi omshado. Phinda ngikhethe Nkosi yasehlule. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi ukungima ngamele emzini wasejodini. Cela Nkosi ungiphe elilodwa ngokwabadela. Ngibona umsebenzi wakho nami. Ngikhumbula indaba usisi wami ethole umntwana. Uma iphume esibhedlela uphuma nencwadi yokuthi umntwana fanele yohlinzwa emphimbo. Meyohlinza imphimbo efikisa incwadi kumama, umama kangavuma ukuthi incwadi isayine yabikela ugogo. Ugogo wayesebika kuNkosi uThixo ephethe uVaseline. Mayifika wabusisa uVaseline. Ingane yabelesela ngalo Vaseline ukuba yidle lo Vaseline kwaze kwaphela lokho okwakusemphimbo okwasesekudalelwa ukuthi kuthiwa kayohlinza. uJehova emkhulule isibonakaliso okukhulu bakhe phakathi komndeni. Ngiphinde ngikhumbule indaba uShembe engipha ukuphila. Kwathi ngikhathazekile kusekhaya kade ngikhala emzini waseMsiwe. Ngikhala ngokugcina engingakwazi ngise ngithi Shembe
ngiphe ukuphinda yadlala lento engathi idlala njenge-TV wangena ubaba umqala endlini endlini la engihleli khona ezongipha ukuphinda uma efika la endlini la engihleli khona wathatha into engiyibonanga uma ethatha lento wayesethi thina boshembe siyaqeda lokhu kuzophinda kwathi engivaka lapho ngabona ukhokho wami esengikhombisa shuthi ukuthi yini lena engiphethe ngathi nengisula iy'nyembezi kwakathala iy'lulu ebusweni okuyizona ezayikade zenza ubuso buvuvukale ushembe sefikile ezongipha ukuphila engangiyicebile Nkosi busise ngizwile Isabelo sekhulu ngisho na 14 Wangedala nkolo ketete ongose yamakose wangebe kabuleonze leonze mongo ogongethanda Subhana wikati kusafisenda Nazareth lo ompambwenu asanda bakomede osonda okhonza lona leli banga la idude usukuma nokuzobonga Nkosi ngizezweni Cela uNkulunkulu ashembe ukuthi kukhona ukuzokhuluma uNkulunkulu ashembe Ngiyela lokho Nkosi amakhosi ngabe ukuthanda kwami kube ukuthanda kwakho ngizezweni ngizobonga Nkosi amakhosi ubukhulu bakho nokusebenza kwakho Nkosi amakhosi lo mntwana mphambi wena ngizezwe sunganisa chibelihle lokugqoza izono zethu ngizamthatha kamayelisa kanda nasteri ngizobonga ngiyazizulu lo mntwana wasebhukhela udokotela eThekwini thona unamanzi ekhanda kanti kuzoqondana nokuthi kuzoba nomhlangano la eJudiya kwasokhona ubaba uthi ngoNkosazana wasuku umama ekhaya aba ugogo wasebona ukuthi mntanami engathi kungaphezulu kwakho uma eselala esevale ngawo amabelo athi mama ngizokwenza logogo lo engangicelele lo wayephatha amadwala engangicelele ngo-2015 kuye nabasho logogo lo wathi uma ngisuka la eJudiya ngekhaya ugogo wayeseluleme kodwa-ke washiya ngo-2019 ekhaya njengamanje ekhaya-ke akasekho umuntu omdala lenkosazana emphambi kwenu wathi uma wayo esezoyinikelela la kubaba uthi ngolenkosazana wacela konke kwathi sekufika usuku lokuthi inkosazana ihambe iyaThekwini ngoba iyayisibhukhele wathi uma sekufika kwathi wena lamanzi akade siwabona ekhanda lalenkosazana wasekho mina Nazareth mhlambe ngihlezi ngifunga ngayo khona konke lapho engihamba khona mhlambe ngihlezi ngithi mina nginowami mhlambe ngiyazwezulu ngiyacela mhlambe ngiyazwezulu ukuthi singabantwana siyintsha yaseNazareth sicela Nkosi yamakhosi ukuthi usikhumbule Nkosi yamakhosi ngicela nami Nkosi yamakhosi ukuthi kukhona konke mhlambe ngiyazwezulu ngicela ukuthi uhlale nami Nkosi yamakhosi njengoba Nkosi yamakhosi esoqala ivivinyo kwathi uzokugcina uNkulunkulu ashembe ukuthi masikhumbule ngikhumbulele nomndeni wami Nkosi yamakhosi noma wami Nkosi yamakhosi osebenzayo ukuthi ngelinye ilanga umsebenzi wakhe lo awusebenzayo kungaphezu kwalo asebenzayo bese Nkosi yamakhosi ngoba sesoqala ivivinyo zokugcina cela uNkulunkulu ashembe ukuthi mawuhlale nathi singabantwana bakho into abayepheza yonke ezoqala ukubhala nge-23 za-October ngoba Nkosi yamakhosi ngiphunyukile nami bekade kuthona sisekhempini ngaphunyuka ngathi ngicela nami ukuyocela Nkosi yamakhosi isibuso sesokugcina ngoba kade ngagcina ukuze esontweni ngaphinde umatric ngiphinde kwesibili ngiyacela uNkulunkulu ashembe ukuthi mayibonakalise kimi bese Nkosi yamakhosi ukhumbula nokhokho bethu abasekhaya Nkosi yamakhosi bese uNkulunkulu ashembe ukhumbula nobaba wami Nkosi yamakhosi wangishiya
ngisasemncane ngisanathi uNkulunkulu kaShembe bese Nkosi yamakhosi uzithi kuphela sonke emndeni langekhaya usithi ukubumbana kukhona konke kuze kube ngiyacela Nkosi ukuthi singihlale nami ngikhethe Nkosi esiphanele ngekade. Baba yigulolu hambo lokhu uqele phambi kwenu amahlezulu ngaphansi komshumela udlula umkhokheli mamhlongozulu ensimini thempelini emanzimilini. Baba Nkosi ngizobonga wangenzela okukhulu kimi. Wathi umama ebheke Dlangezwa ku-N2 Nkosi Baba June 2024. Nkosi Baba ehlele impilo yakhe ehamba ngemoto Nkosi wangena imoto ngemuva bayi-car accident. Umama wamemeza athi Shembe Nyazwezulu usungangishiyi. Kwathi makunjalo imoto yeqa umgwaqo ngale ngoba wena Shembe ufuna lutho wayibamba zonke imoto ebheke emplangweni. Kwathi makunjalo Nkosi umama ubukhazikhazi bakho Nkosi waphuma engalimalanga ndawo engenamnucu umama. Wathi makunjalo Nkosi laqhamuka ipharamedic lomlungu lathi mama nobhuzisi noScar no-BP mama uqhubeke njalo ukhonze noNkulunkulu wakho. Nkosi Baba nami kunzima esikoleni ngizocela Nkosi ukuthi uzube nami. Cela ukuthi inqondo yami uzuyipha ukuhlakanipha Nkosi ingahlaniphele komhlaba Nkosi kodwa Nkosi ihlaniphele kwey'fundo. Cela Nkosi ungiphe ukufunda ungiphe uthando ley'ncwadi Nkosi ngibusise nekusini.
ungakhukhuli. Nkosi busiseni kuzwile. Ngiyikhethe inkosi enkulu yasehleni banaZaretha ubaba uNosilezo. Bantwana basezulwini ngiyacela ukudlula ehlabeleni sesithupha 6 evesini lesithathu. Masango siyabonga ithuba singabantwana sibancane esinikiwe ukuba sikhulume sifakaze ngesikuzwile nesikubonile ngohlelo basehlelo bamaNazaretha. Amen. MaNazaretha lokhu kepha mbonyo inkosazane yakwaVilakazi Sibongo entabeni zasokuba igama abathi abazali nguNomakhwezi. Ngiyacela-ke Nkosi yomusa nesethembiso sengifikile kulo muzi wakho. Ngiyacela-ke Shembe ungikhumbulo ngibheke ngithande. Ithempeli engiqhamuka kulo senkazi Mlweli uMshumayeli Biyela, umvangeli uMkhize, umfundisi uShabango, umkhokheli ongasekho uMashanda. Ngizozibongela lapho ngelihle, ngizozibongela ngiyazilwezulu ngingumntwana ngimncane. Sithi hlabelelo masango phakama singene sizahlulekele nathi kanye njengabanye. Siyabonga Nkosi yamakhosi ithuba lokusipha ukuba sikhulume sifakaze ngoShembe ngesikubonile nesikuzwile. Ngizozibongela Nkosi yamakhosi enyazilwezulu uShembe maNazaretha mina usengisize kakhulu empilweni yami. Ngike ngithi mangicabanga usizi lwami ngifikele ngizinyembezi. MaNazaretha uShembe wangikhumbula wangithanda. Wangifundisa isikhungweni esiphakeme esasongoya. Kwathi sengiqedile ukufunda ngonyaka ka-2016 ngingasitholi isikhala sokufunda ngonyaka ka-2017. Ngelinye ilanga unyaka wasuzophela ngabona ubaba ngaleso sikhathi wayesasebenza eqala kabusha lapha ejele. Ngabona inkosi yamaNazaretha unyazilwezulu ebusuku ngilele ngayibona lingena ngamasango alapha yasahlala khona. Ngalibona lingathi lihamba ngemoto yalemnyama kungathi ngiyonikela ngangiphethe 20. Uma ngiyonikela kuyona inkosi yamakhosi ngangiyocela isikhala sokufunda. Yayisithi inkosi yamaNazaretha kulungile mntanami mina nawe sizobonana kule ndawo ngo4. Ngaphaphama ngakhumbula maNazaretha ukuthi kombe isikhathi sa4 isikhathi lapha ekhaya uShembe kasibeka kuba sicele iguqo ngakho sibonga nesibongayo. Ngathandaza maNazaretha akuphelanga ngisho isikhathi esingakanani ngayithola i-offer yokufunda. Amen. Kwathi sengifundile ngathola ama-offer amabili okufunda eDUT nokufunda lapha ecampusini yaseBay.
ngathatha eyalapha eBay ngafunda amaNazaretha unyaka wodwa kwahamba kahle nje ngaphasa ngaphumelela ngaba right. Kwathi ngonyaka olandelayo ka2019 ngawela ngeza ngapha emain campus eDlangezwa. Ngafika ngafunda amaNazaretha okunye ngase ngikufunda kwakuyinto engase ngifundile verse. Kodwa ngathi uma ngifika amaNazaretha ngaba isizongo sokugcina ncinci. Mhlawumbe mayishaya ulayini ngangisekugcineni idongo. Kwathi amaNazaretha ngangazi nami ukuthi lento yenziwa yini ngangishela ukuthi kunganaki. Esoleni ke ngisafunda e-high school ngangenza izifundo zaka science. Kodwa ngathi sengifika esikhungweni esiphakeme ngase ngenza izifundo zaka commerce. Safunda amaNazaretha unyaka wokuqala ngaphasa ukuphase kanye okunye kwasana. Saphinda unyaka wesibili ka2020 lapho kwasekuqala khona iCovid. Ngafunda amaNazaretha lapho engazibona khona ukuthi khona inkinga enginayo kodwa ngangaboni ukuthi inkinga yini. Ngaleso sikhathi amaNazaretha kwakusekunyaka weCovid sekuthiwa kasifunde online. Khona isifundo engangisenza kwakuthiwa i-business management. Yayingenzima ukuthi yayinamanothi amaningi. Ngangithi njalo amaNazaretha kumele ngisale online kuvele kube nenkinga ye-network kodwa nje ngicine ngasibhalanga. Uma sizobhala amaNazaretha kube khona amamaki aphumayo kuqala ekuthiwa uDP ozokwenza ukuthi wena ukwazi uqualify ukuthi ukwazi ukubhala iVV. Ngathi amaNazaretha ngaleso sikhathi imithetho yayingakaqini kakhulu esikoleni kodwa engikhumbulayo ukuthi yaze yaphela isemester yosibili ngingaze ngibhale ngisho into eyodwa noma i-test noma ngabe yini eyodwa ngangena no-DP o0. Kwaqhubeka kodwa kusenjalo ngafeyila kwaba unyaka wami wesibili. Kwathi ngo2021 kwacathuleleke kwezinye ngangasazi nami kahle ukuthi ngiyenza unyaka wesingaka kwasekuxubene ngithi ngenze wesithathu kanti khona izifundo zokuqala nezesibili sekuxubene nami ngingasazi ukuthi kwenze njani. Kodwa Nkosi ngangimile njalo ngangithi bangithandaza ngithi Shembe noma ngabe izono zami noma ngabe ezabazali bami cela wena Shembe ongcwele ungikhumbule. Ngafunda amaNazaretha kwa2019 kwaba u2020 kwaba u21 okumele ngabe ngenza unyaka wogcina. Kodwa kwaba ukuthi angenza unyaka wogcina. Kwathi ngo2022 lapho ifilimu yadlala khona amaNazaretha ngomnyaka ka2022 ngaphinda izifundo zonyaka wesithathu zonke. Ngathi mase ngizenza ngo2022 ngayifeyila zonke zo8 ngangaphasa ngisho sisodwa. Ngangazi amaNazaretha ukuthi kwenzakalani. Kwesinye isikhathi ngangithi mangicabanga ngiyitshela ukuthi nasekhanda ngiyasangana. Kuthi noma ilecture abalifundisa mhlawumbe noma makufundiswa ema-university kukhulunywa ngesingisi. Ngingazi konje nanokuthi because konje uchaza ukuthini ngesizulu. Ngidideka ngingazi Shembe ukuthi kwenze njani ngisaba nami nokusho ekhaya ngoba kwesinye isikhathi uma usho kuvele kube ngathi mhlawumbe wena uyadlala esikoleni khona izinto ozenzayo ibheke eceleni awufundi. Ngaphinda ngonyaka wathi 2019 2020 21 2022 ngafela wonke amamodule. Ngabuya ngonyaka ka2023 sekunyaka wami wesi5. Ngisenze ezinye izifundo zonyaka ka-level 2 uthi kodwa sengenza unyaka wesi5. Kwathi ngonyaka ka2023 wena Jehova wasikhumbula wasivakashela esikhungweni esikhulu salapha ongoye eDlangezwa. Sathi manje Jehova ngicela uma usufika lapha kulawo amagceke asongoye uzobona itshe lethe lihle salenzela wena Jehova. Wathi mawufika lapha ngikhumbula kahle amaNazaretha ebusuku sathi siphila kuyisabatha kumhla ka14 ngomsasa unyazi wezulu lizofika ngomhla ka15 ngangilokho engikhansandaza ngithi Shembe ngikhumbule nami njengabanye ngiqeda isikole. Kwakuthi amaNazaretha mangihlangana nomuntu mhlawumbe engangifunda naye kudala ngibuza ukuthi hawu usuwenza ini manje weza i-masters yini kanti cha amaNazaretha ngisho i-degree engakayiqedi. Ngafunda kwangu-2023 kwathi uJehova efikile ngakusasa ngomhla ka15 September. Wayithi mayisefikile semile kulelatshe amaNazaretha akasipha lona uShembe ongcwele. Wathi bantwana basongoye konke nikufunayo nizokuthola lapha. Uthi thina boShembe kasigudli iguma yonke into eyifunayo thina sisabela manje sikuphe. Uthi noma ngabe ilupho size nidingayo kodwa manize lana thina boShembe siyoniphendula. Sahlala nalelo themba Nkosi yamakhosi bathi abanye abafowethu mabethi Nkosi sicela ukuphasa. Waphendula wathi hayi mina ngifuna ngiphumelele ngimfisela into enhle. Sahlala nalelo themba amaNazaretha kwashaya kwathi kudlula lelo viki kwabe kuqala ivivinyo. Khumbula amaNazaretha ukuthi esinye isifundo lesengishoyo kwakuyi-business management. Ngathi mangiyibhala futhi eyisangihlasele lento engihlasele. Ngathi mangiyibhala sengibhala sasibhalela kuyiveni yasechapel ngangingazi nanokuthi ngibhalani.
Sathi masiqeda sesifuyela sesiqedile ukubhala zikhuluma ingane kwaThapha egruphini zithi siyabonga sibanibani osifakela iphepha. Ngibuza ngithi iphepha lini? Mangithi ngiyabonga abaNazaretha iphepha kade sibhala yilo lele kade lifakwe lapha egruphini ngangilibonanga. Ngabona ukuthi awushuthi shambe sekuphelile ngami. Ngathandaza abaNazaretha ngoba wayishilo unyazi lwezulu ukuthi konke sifunayo siyokuthola lapha. Ngathandaza abaNazaretha ngathandaza kwase kuphume impumela abaNazaretha ngasipasa leso sifundo. Kwathi zonke izifundo engangizenza ngakuleyo semester unyazi lwezulu ngasipasa. Kwathi ngonyaka odlule ngonyaka ka-24 nakhona ngangaqeda ukufunda abaNazaretha mina i-degree ngifunda u6 years esikhundleni seminyaka emithathu. Kwathi unyaka uqala ngase ngilogula abaNazaretha ngangithi mangisethempelini ngifike lesililo ngikhale. Uma ngingagulanga ngoLesihlanu ngene isabatha ngangigula ngoLesabatha. Kwakungalenzeki iphutha mangagulanga ngoLesihlanu ngizogula ngesabatha mangigule ngesabatha ngoLesihlanu ngisagula. Yengenza abaNazaretha lento ukuthi manjalo uma sisethempelini uma ke kwaqala bafuna ngithandaze ngiyizwekele ukuthi nantsoko siyaqala. Ngase ngahamba abaNazaretha ngamtshela ubaba ngathi baba nginenkinga kanje ubaba ongizalayo wathi ongenani okungcono hamba uyotshela umshumayeli ukuthi unenkinga nje uma seqala ufunda umthandazo ungabusangena ethempelini uhlale ngaphandle uzokungena uma sekuphelile. Ngase ngiphila abaNazaretha lo mpilo uma ke kwaqala ufunda umthandazo ngiphumele ngaphandle ngizoze ngingene uma sekuqedile. Kanti abaNazaretha kuzothi ngelinye ilanga ngithandaza nakhona ngihambile ngithi shambe ngivazela ukuthi yini lento engihlalisa isikhathi eside kangaka esikhungweni. Ngathi abaNazaretha ngelinye ilanga ngilele ngabona ingane engangayazi noma uyongifana noma intombazane encane engcolile. Ithi le ngane kangisize ingcolile ijuza namafinyila. Ngingazi mina ngayikhomba komunye umuzi nje wangasekhaya ngathi mina ngikwazi hamba kimi lapha kukini. Ngangazi abaNazaretha ukuthi lento ichaza ukuthini. Waphinda futhi ngomunye ubusuku ngilele ngabona umalume wami ongasekho. Igama lekhaya bembize ngalo bake bethi uVivu. Wathi Vivu uyaphila ngathi mina malume ngiyaphila. Wathi awungitshela ukuthi manje usufuna ugrade 1 ngithi mina malume ngangisafunde high school isengifunda manje emfundweni ephakeme. Wathi oh kunjalo ngathi mina yebo. Wayesethi-ke liphi iwele lakho ngathi mina iwele malume nganginalo. Wathi yebo unewele. Ngathi mina nginalo kodwa ngike ngizwe ukuthi khona ingane kamama engazikuthola ukuphila emhlabeni. Wathi yebo ngisho yona. Wathi uyazi yini ukuthi ngoba ufunda naye uyafuna ukufunda. Wathi uyazi yini ukuthi yonke into yenzayo naye uyayifuna ukuyenza. Ngekathi uyenza naye uyafuna ukuyenza. Ngase sengithi phambi namalume ngithi njalo wathi bengikutshela nje ukuthi yonke into yenzayo naye uyafuna ukuyenza. Uma ufuna ukuya esontweni naye uyayifuna ukuya esontweni. Uma ufunda naye uyafuna ukufunda. Ngase ngigcwaliseka abaNazaretha ukuthi ingakho ngihlala isikhathi eside kangaka. Ngase sengibike ekhaya kwagcina yavela-ke le ngane ukuthi khona udadewethu ongaziphila emhlabeni. Wayesevelile sahlanganisa imali nobaba ngaleso sikhathi kasebenzi. Sahlanganisa imali sokuthi sishweleze kudadewethu ukuthi kwenzeke iphutha samkhohlwa. Kanti ubaba ekhuleni kwethu wamqamba igama kodwa wasemshiya lapho angabe saqhubeka emenzele lutho omdala kunami. Sase siyaxolisa-ke sengilazi negama lakhe ukuthi uSiphiwe. Kwakuthi mina abaNazaretha njalo uma ngiyobhala ngangizamula ngigule ngangenzeki ngibhale ngize ngiqede engaze ngibe nenkinga. Kodwa ngathi ngalelo langa sengimazi ukuthi kukhona udadewethu ongihluphayo. Ngase ngithi mangibhala noma ngibhala ivivinyo bese ngiyizwa lento iyaqala bese ngiyamtshela ngithi sisi sengiyaqala manje sengiyabhala ngicela ume kancane indaba yami nawe seyixoxa mase ngifike endlini ngisafuna ukubhala manje. Kwakuthi abaNazaretha uma sengishilo kanjalo bese ngiyaphila ngibhale. Ngaqala nami ngazibona ngaba umuntu abaNazaretha nami ngaphasa njengezinye ingane. Mina bese ngithi mangiphasa ngiphasa ngo-50. Uma kwenzekile ngaphasa kakhulu 55 kuyaphezulu. Kodwa ngathi sengimazi usisi kuyo yonke into engangiyenza mangimcela ngaqala ngaphasa nami ngaphola 60 ngathola 70. Ngaleso sikhathi abaNazaretha umfundaze kamsenawo. Kwathi kusenjalo ngase ngiyathandaza ngathi njalo mangithandaza ngithi ngiyacela sisi ukuthi ungiphe umfundaze ngoba anginawo ukuze ngizokwazi ukulungisela izinto zakho odinga ukuthi ngikusize ngazo. Kwathi abaNazaretha kusekunjalo lokho ngihamba ngalomthandazo kwadlula isikhathi kwaphuma enye ibhasari ngangi-applyele nje ngingenalo ithemba lokhu kuzongithatha ngoba sengineminyaka eminingi ngifunda ngaphasi. Ngayi-applyela le bhasari ngase ngakhohlwa ithi manje ngibuza ubaba ukuthi ihamba kanjani ngithi mina ayi baba shuthi ngeke ngize ngiyithole. Kwathi kuvalwa iy'kole abaNazaretha ngangithi mangithandaza ngithi shamba ngicela ukuphasa ngicela ungangenza ukuthi ngithole i-re-exam noma i-special sengifuna ukuqeda lapha. Kwakuthi abaNazaretha-ke kwathi-ke sengazi ukuthi khona usisi sasesenza umsebenzi ekhaya saxolisa kuye sashaleza ukuthi siyaxolisa ukuthi senze iphutha
ngingazi ngathi mase ngikhuluma yathi inkosi indaba ufuna ukukhuluma nami sibonana noma uzokhuluma la efonini ngathi mina Nkosi yamakhosi ngizokhuluma la ngase ngiyilanda maNazaretha indaba ngalanda ukuhlupheka kwami nokufela kwami ngathi Nkosi ngiyacela yathi Nkosi maNazaretha hawu kwaze kwabhlungu lokho ngithi mangikhuluma ithi awu yazi yabhlungu lento yenza udadewenu yathi mayisiqedile yathi kusukela namhlanje thina boshembe solungisa udaba lwakho ngakusasa maNazaretha kwakuzophuma ama-results esikoleni athi mayiphuma maNazaretha ama-results ngathola ukuthi ngipasile kwathi kudlula ngalanga ngakusasa mangithi ngiyachecka kwi-system ye-ITS ibhasari sengiyitholile yanginikeza ngisho imali yokudla emalini engaphezulu kwa-10,000 ngizawubonga ngenyazi lezulu ngoba ukubelela tshela semboneleli ngekho shembe baningi ngabe namanje abakaqedi ukufunda ngoba wena wasithembisa wathi shembe konke sicela kulela tshela semboneni shembe yokusipha lona siyacela-ke Nkosi yamakhosi usiphe ukuhamba kahle sabantwana khumbula Nkosi yamakhosi umama ungasekho emhlabeni khumbule nomama nobaba shembe ubapha abantwana usikhumbule-ke shembe yonke imindeni akithi engenzela okuhle engikhanyiselayo uyikhumbule lapho ekhona ikhiphe esigodini sosizi Nkosi usisele kusweni wakwaZulu emakhilimba esizakele ethempeli ngaphansi kwamshumayeli uMpungose nomkhokheli Mazikhalungene. Amen. Ngiphama nokubonga ukuthi uShembe usangigcinile mina nomndeni wami kwaze washala isikhathi inyama isahlangene nomphefumulo. Ngizocela ukuthi uShembe angiphe amazwi ngoba ngikuqile eManazaretha lapha angazi ngizothini kodwa ngikuqile Nkosi. Thiwa ngelinye ilanga omama babe-14 benza isifungo sabo sika-14 esontweni. Bathi bephakathi nawo 14 wabo bezwa ukhompenqonqoza emnyango base bebuza ukuthi ubani loyo kuthiwa sesinomuntu eyinqonqoza inini utata uMtawula. Base bemvulela lo baba wayesengena esehlala eduze komnyango wayesethi bomama ba-14 ngicela ukungishayela ihlombe nje kuphela ikhona enguzele lapha. Bavuma labo mama ba-14 washaya ihlombe lo baba kuthiwa kwathi emva isikhashana esincane kwase kunephunga endlini abangaliqondi ngoba lo baba wayengcolile enephunga awayenalo. Labo mama base bekhanda itulo lokuthi bemxoshe base bemxosha lo baba ngoba babethi uyanuka. Bamxosha athi bephumela ngaphandle wayesebona omunye umuzi wayesehambe yakuwo wafika kulo muzi wafika ngqongqoza wangena wathi ngisacela ningifihlise ikhanda. Base bembuza lo baba ukuthi uqhamukaphi kuthiwa athi ngiphuma kulowa muzi kaShembe okhala iy'gubhu ney'mbomo bengithunywe uShembe ukuthi ngobanika isibusiso kepha bafike bangixosha. Kulo muzi bafike bamngenisa base bemnika igumbi lokulala wayeselala lo baba kuthiwa bevuka ekuseni esevalelisa wayesethi ngifikela uShembe ebusuku kade ngilele wathi lesibusiso bengisihambisa kuleli bandla angifike ngisishiyela ekhaya kusukela namhlanje kulo muzi kuzophela ukuhlupheka ney'ngane zakho mama zizowuthola umsebenzi njengoba engasebenzi.
Sengathi emephuma ngesango wayesezwa izwi lithi akajike eyobapha umthandazo. Wajalo babaphindela kulo muzi wayesefika ethi usacela ukuthi beguqe bethandaze wayesecula wayesethi asenze sibe nenhliziyo ezinhle sikwazi ukuyiphatha kahle singamakhosazana ngoba thina sisibuko sezwe. Ngicela uShembe angigcine nami ngikwazi ukuthi ngimelane nezifundo zami Shembe Nkosi, ngikwazi nami ukuphasa esikoleni nginganawo komhlaba, ngikwazi ngisenguzele phakathi kwenkonzo noma ngizele esikoleni Nkosi buseni kuzulu. Qabele sithula ebhulani thempeli ngaphansi komshumelo umthetho womkhokheli uMathole. Ngizobonga isuku esiphiwe lona namakhosazane phambi kwesihlalo sesizulwini. Kwathi uManazaretha emzini wakwaNgcobo kwakukhona umama wayehlala nenkosazane, ubaba wayesewadlulisa mina. Kwathi njalo uManazaretha uma kuduma izulu umbani ushaye phezu kwendlu. Wayisukumela lo mama lento ukuthi njalo uma kuduma izulu la ekhaya umbani ushaya phezu kwendlu. Wasukuma uManazaretha wahamba inyanga wamkhohla uManazaretha unyaka wezulu. Wathi mayihamba inyanga lo mama wamkhohla unyaka wezulu wabuye wakhumbula ngelinye ilanga ukuthi ukhona unyaka wezulu yena yedwa ongakwazi ukumsisa kulelo. Lo mama lona wayenenkosazane wayethe yena mayihamba enyangeni babemtshela inyanga ukuthi yena uma njalo kuduma izulu akatshela inkosazane ivunule ihambe iyoma esangweni izulu lizoma lapha. Wathi laqhubeka izulu uManazaretha laduma njalo umbani ushaya phezu kwendlu. Wazibuza lo mama ukuthi kwenzakalani ukuthi yena uma inkosazane yami ihambe uma sivunulile ihambe iyoma esangweni ivunulile kodwa umbani usashaya phezu kwendlu. Wahlala phansi la umama lenkosazane wayibuza ukuthi usaphele yini. Yangabaza uManazaretha inkosazane ukuvuma iqiniso kodwa kwamele ukuthi ivuma iqiniso. Kwathi sekusukela lapho umama washaya amahloni ukuthi inkosazane yakhe
igqoka imvunulo igqoka imvunulo yamakhosazane kodwa iyazazi ukuthi ayisaphelele. Engabe wena nkosazane utshela imbathi nansuka lapho ngaphansi usaphele yini? Wonke umuntu uyazazi ukuthi uhambaphi. Sathemba ukuthi bashaba ngikhumbule mina nomndeni wami. Ngikhumbule abazali bami Nkosi busiwe. Sonke isono ngiyacela Nkosi Shembe ngiyazezulu ukuthi ugcine umndeni wami. Shembe ngisele engakubonga ngakho. Shembe kade sigulelwe umalume ekhaya egula kabi. Kodwa Shembe uma wayethe 14 wayesebikela uNomba 14 ukuthi umalume akasaphilile kahle usesibhedlela. Wathi ngaleso sikhathi uma kade 14 wayengasaphathekile kahle wayese 14 kodwa nje inhliziyo yakhe ingasekho lapho. Shembe kwadlula insukwana wasumalume wayese right. Njengamanje akukho ngathi akaze kwenzekela lutho kuyena. Shembe ngiyacela ukuthi ungiphasise esikoleni. Ngiyacela nami ukuthi lesitifiketi uzosithola ngokuphela konyaka. Ngiyacela nami ukuthi ngikwazi ukusithola. Shembe ngiyacela ukuthi ungigcinele uma wami. Akhule kodwa engakhokhobi ngoba angilutho ngaphandle kwakhe. Shembe ngiyacela ukuthi ugcine osisi bami bonke bephase ngoba sonke sisafunda. Ngiyacela Shembe ukuthi lo sisi wami osesibhedlela asazi nasikwenzakalani lokhu ahamba nje akaze azaphinda abuye. Ngiyacela Shembe ngiyazilozulu kube wena ongenelelayo lokhu ahamba nge-19 September namanje akabuyi. Ngiyacela Shembe ngiyazilozulu ukuthi lo phambi kwenu ngisasishongo lo phambi kwenu aphelelwa wasiya emakhilimba emehlesizwe eTempele ngaphansi komshumayeli uZulu nomkhokheli uMadludlamiza. Nami ngiyacela Shembe ngiyazilozulu ukuthi ngikwazi ukufunda ngiqede esikoleni ngenzele uma wami izinto ezinhle zodwa. Ngiyacela ukuthi makhosazane siyiphathe kahle singabaphoqi abazali bethu. Abazali bethu bathembe kukhulu kuthina. Ngiyacela ukuthi nani ntabayipheza ngiyacela niphathe kahle. uShembe uyibuka kuthina sizimba zakhe thina. Nkosi Buthelani
laseDumisane ngaphansi komshumayeli uMthiyane umkhokheli uMasibiya eGwane kaMthiyane. Manazaretha ngicela ukuba uguqa wami phakathi kwale ndawo yasekuphakameni Shembe ungabe ukuzodunga abantwana bakho abayingcwele kepha kuba ukuthi kuzobahlanganisa bebe yibumbe lodwa kaSimende. Manazaretha ngizobonga izinto ezimbili nje uShembe asesenzele zona emzini kaNyomdlana la ngiphuma khona. Manazaretha mina uShembe ngiyaziveza ulwangosisa ngobaba. Ubaba wami usebenza lapha eChwebeni eRichards Bay eTransnet. Manazaretha ubaba uthi mayibuya emsebenzini uyasixoxa ubaba lapha emsebenzini udriver imshini esuke ingelahle. Uthi ingane zami ngifuna ukubiza amakholo ezekhuleka la ekhaya. Baba wenze njani? Unencwadi lapha eBhayibhelini ukuthi angiyazi kahle ethi uma ujabula hlabelela kodwa uma unosizi biza amakholo ezokukhulekisa. Ubaba Manazaretha wabuye washela ingane zami ngifuna ukubizwa amakholwa ezosikhulu ngoba kulelizwe Manazaretha ngiphuma kulaka sokhulu Manazaretha kubanjiswene. Manazaretha uma unosizi ubika kubaphathi balo uthi baba kunosizo oluthize khala mnyele behlale bengaveli bezothi Shembe. Manazaretha ubaba wabuye washela wathi ingane zami emsebenzini bengidriver imshini lo nelahle. Mangithi ngiyahamba phambi kwami kune-transform enkulu kagesi kunesigubhu nje sikagesi esikhulu. Mangithi ngiyahamba ingane zami ngithi ngiyahamba mangithi nje ngithi kusele mhlawumbe kusele nje isikhathi esingaka ukuthi ufike kuleso sihlobo umshini uvele ungabisabreka kungabe kusasebenza siteli ngase lutho. Uthi ubaba esukuma ama-security eme ukuthi kwenzakalani. Uthi nobaba wayengasazi ukuthi kwenzakalani kodwa ngaleli gama esithembayo uShembe uNyazivezulu uthi wathi mayivula amehlo no umshini wamanseli ngegama loNyazivezulu. Manazaretha ngalokho ngiyabonga Shembe uyivezile kulomuzi engiphuma kuwo. Ngiphinde Shembe ngibonge Shembe umkhulu uyababazeka. Manazaretha ekhaya bekunobaba omncane ubabulaphi kaMthiyane. Ubaba ubethi omncane babe 23 ngizoyilanda nje indaba yakhe babe 23. Uthi maye 23 ube nokuvuka evukwe yinto emvukayo kube ngathi uyadlikiza. Uthi kwamvuka 23 lento eyimvuka yamvuka nama sithi nayo imoto yabuya ebusuku bamlethile awukwenze njani hayi uvukwe into ethize sasecama sesimbuyise ekhaya. Udlule izinsuku ezimbili ezintathu ehlale nabafowabo hayi bobhuti ngizwa ngathi la engalweni ngathintela bethi hayi asike siye kadokotela siye ku-X-ray siyochecka. Mayathi uyafika eceleni engene ku-X-ray bese uyamchecka ingalo ihlukene bembukele edlule ingwelezane. Maye ingwelezane kufike usuku lapho lokuba theater Manazaretha efike bemhlinze efake lezi insimbi akayifakayo. Ngaleyo nyanga sasiJuly sambe nokonkosi uzongikhumbela ugogo wami uMasibiya akasakwazi ngisho ukwenzani. Ngabe size naye nje lapha kodwa kuyaphoqeleka ukuthi mufika nayo imoto uyifakela ngaphakathi ngoba akusekho umuntu angasakwazi ukuhamba. Nkosi uzongikhumbulele yena. Uthi Manazaretha mayesetheater efone egogo efone lakhi yebo mama kusebekwenzile yebo bangenzile hayi ephume theater ngakusasa ebuyele wodini. Uthi iyafona mama uyakhumbula ukuthi bengihlinzela engalweni kodwa ngithe ngivuka ekuseni ukhonkolo uqathekile uphansi inhlungu angisazi zengaleleni sezila kwindololwane hawu into ezothiwani leyo. Hayi ebuye ekhaya hlale nje insuku esibhedlela bese yabuya ephinde ebhukhela olunye usuku lokuba ayochecka kadokotela. Ethi udokotela uzobhukhela udokotela useThekwini ngoba indololwane ingalo zakhe ayisalingani enye phezulu enye phansi ufakile insimbi njalo lo muntu. Kubhukhe Manazaretha wayizohamba mangaphosa ngomhla 27 mhla ka-26 kwabizwa amakhola Manazaretha ekhaya kaMthiyane ayizokhuleka. Athi Shembe umkhulu Shembe uyababazeka akubiza Shembe angabana nhloni ngawe. Athi Manazaretha mayekubiza ngakusasa ubaba wami uncane wayizohamba eThekwini la wayibhukhelwe khona. Uthi
kufika usuku emhambise eGolezane efika ethathwe ibhasi ezazomisa eThekwini lelele iguli. Uthi mayifika udokotela ethi uya-check-a umcheck udokotela la ingalo zakho bese mengalingani khona thola ukuthi akanalutho ebuye ntambama. Ngegama lonyazi lwezulu nje eNazaretha. Shembe uyivezile lapha emzini wakithi la ngiphuma khona kwaNyomdlane Shembe. Baba sicela usikhumbule Shembe bangezulu lapha kwaMthiyane kwakunemfuyo eNazaretha mangaphosisi inkomo yalahleka mhlambe ngo-2013 kuze kube namhlanje ayibonakala inkosi bomibusisa izindalo. Siyabonga ukufakaza uhle siphiwe abayephezulu kwesizingusisi. Sizoba inkonzo yesikhathi sasekuseni ngesihlabelelo sifuni. Sizocela uNkosana uDumisani Mkhize wasejabulani asole inkosi.